Wena wena mfowethu usulibele ukuthi kuleli bele sasinganceli kuphela ubisi kepha sasinela uthando nobubele. Eh mfowethu, ubaba nomama sebalala basishiya sobabili okusho ukuthi Kumele sibambane sibe munye kodwa sikhumbule munye umdali ophezulu okumele sibeke amathemba ethu kuye. Sure. Mina nawe sigazi linye ngiligazi lakho ligazi lami sawugazi lami. Ubaba nomama basifundisa ukuthi amasongo akhala kahle uma emabili izandla zagezana okusho ukuthi mina ngigeza wena wena ugeza mina sobabili siyagezana phela wena ungubaba. Hey webafo. Hey webafo. La ngaphandle kunabafo. Kazana abafuna ukusibophela amangqina enyatho kwenyamazane kulungile bayeke bazame kodwa bazange bacabange thina sobabili sokhala sigijima okwempangele sibuye sibaphangele sibashiye bemangele Phela kulomhlaba sizogila imanga. Mfowethu mhlawumbe mama ekothi igama wathi ngulwazi ngoba ifuna sibe nolwazi lokwazi ukuthi le mpilo ifuna ulwazi ukuze ukwazi ukuzehlisa Sisa wena ke sidididi ubaba wathi ngumthandeni. Hlaleni uJehova imihla yonke yokuphila kwenu nimkhonze nimdumise kungenjalo ukuphila kwenu kuyize ngakho-ke mfowethu Sure. asikho isidingo sokuthi ngize ngibhalele u-andile wekhumbule ekhaya ukuze wena ukhumbule ekhaya so isicelo sami sinye khumbule ekhaya ukhumbule kunomfolo okukhumbule Ekhaya ekhaya buya ke mfowethu sobheka amakhumba la ekhaya. Mfowethu mhlawumbe babeseshiya wathi zingane zami noma sengingasekho ningesabi lutho ngiyazi kunzima ukubhekana nempilo uma ungazi lutho kodwa uma nibambene ngezandla nimunya nisukuvinjwa lutho Bantu abama nobaxwaya. abazohleka nani kuze kuvele lomhlathi ngoba bazoniholela kwelimnyama ihlathi buya-ke mfowethu nangosiholela kwelimnyama ihlathi Ngoba izitha zethu zohleka kuze kuvele lomhlathi. Sanibingelela sesibona ukuthi niyaphila. Well lokhuluma nani njengamanje sonkondlo wezulu igama lakhe elokuzalwa umthandeni wakamabizela owakhona khona la enkandla. Ebese kuthi umfethu lona engihamba naye ulwazi owakamavuso but igama lakhe lokusebenza uqhawe mavuso. So njengoba silana sile ekhaya sizoni invite kwindumezulu ye poetry show njengoba nibona ikibha zethu ibhaliwe isidleke sothando poetry show izoba ngomhla ka-17 kule nyanga ezoqala izobe ilaphana enkandla e-sport center e-sport center kulapha ngase ngasenkandla high so kuzobe kukhona lapho si-invite wonke umuntu especially labantu abanama-talent lawa esiqeda kwenza lana so sobe sikhona laphana kuyobe khona abafethu abenza i-comedy kukhona abafethu abenza i-poetry njengoba senza kukhona nabenza i-acapella music acapella music lo mculo lo wo the soil lo ngadinga ama-instruments so so besenza zonke lezo zinto lezi ngenhloso yokuthuthukisa i-art ukuthi ikhule phambili ngoba i-art iyi-career thina lokho esikwenzayo siphila ngakho njengamanje so nawe-ke kusengenzeka ukuthi uphile ngakho so siyan-invite nize laphana 30 rand kuphela ukungena Hawu imali encane ngiyanazi kangaka. mani Eh hayi uqinisile ukhehla 30 rand kodwa abahamba ngababili kushibhe ngalendlela eyisimanga iphepha elibomvu. Mani bawu2 iphepha elibomvu mawuwedwa 30 rand. Imali encane kabi. Mhla ka-17 amaposta nizowabona azobe egcwele yonke indawo. Yebo yebo yebo. Ku Facebook uyangithola. Ngoba vele ngiyazi ngikhona. Ku Facebook uyangithola I am uSonkondlo wezulu or umthandeni uSonkondlo wezulu Mabizela. Mina nguqhawe wakamavuso. Mabe baningi lona omuhle. Umuhle wena. Bese ngibanjani ke mina? Siyanimema ke bafethu nje nize kakhulu laphana siyathanda kakhulu ukuxhumana nani. Kakhulukazi laba abanama talents. I-poetry iyona genre esele njengamanje ukuthi ikhule nayo. So uma singabambisana ukuthi ikhule iye phambili hayi kukude lapho esingaya khona. So siyabonga kakhulu ukuthola ithuba.